awukho umuzi okufanele ukuthi ubhidlike ngikhona. Okay. Kahle Yes. kahle ayikho i-divorce ekufanele ukuthi ibe khona ngikhona. Because I remember siceda about 9 days baba. 9 days nezingane. Singanakudla endlini. Engekho understandayo kwi-family because i-family bevele seyisifulathele. 9 days. Because mangithi ngibuyele emuva kwamanye ama-widows nabo bahlangene nawo futhi lamagama. Ukuthi kuthe makushona abayeni babo kwaba ngabafazi abababuleleyo. Eish. I was very happy ukuthi leliyana ilanga siyofa nabantwana bami. I was very very happy. Wawusuhlupheke kakhulu. Uyabe usuhlupheke kakhulu. Mawubona umuntu ashawe i-stroke, it is not ukuthi basho bekacabanga or i-stress or what. No. Yinto esuka iprogranyiwe leya yebayiprograma ibuthakatho obupheleleyo. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngakashabango. Siphinde sibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sayibonga ipresence yakhe. Njalo kuumusa ukuthi silokhu sihlangana nje sishara lezi indaba ezimnandi ngalendlela. Siphinde sibingelele nje abangcwele kuyizindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Sanibingelela. Siyabonga nje ukuthi niyachuza le channel. Sibonga ama returning viewers, sibonga support. Mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel ngizothi mina ungasashintsha ungayindawo la ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi. Indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ave zimnandi lezi indaba kodwa futhi idelelekile. Kodwa oyilalelayo uhlale sizakala ngaso sonke isikhathi. Nawe ngizothi ungashintshi. Siyabonga ngokuthi niya commenta kahle, siyabonga ngokulike, siyabonga nje bazalwane nakuma channel members nonke siyanibonga ngendlela eyisimangaliso enikwenza inkosi yonibusisa nabade beqhamuke emaceleni ngeminikelo. Siyanibonga nje kakhulu bazalwane ukusupporta lo msebenzi okungesiwona nami wami owenkosi lo msebenzi. Mina anginayo iwisdom yokuqala lento, anginawo amandla futhi okuyiqhubha le nkonzo ngoba ngingasho nje ngithi inkonzo anginawo lawo mandla. So uNkulunkulu nje ezenzela. Whoever osupportayo akasupport mina but usupport umsebenzi wenkosi. So nje siyanibonga kakhulu. Inkosi ayinigcine nonke inibusise namanje nisazobukela nginomzalwane lapha ekhona phakathi kwethu ubuyile futhi wayethembisile ukuthi uzosiphathela upart 3 fakazi bakhe last time. Ayi yeah bunamandla nje. Ake siphinde simamukele bese so Rejoice Ncube. Ngiyathemba ngikubiza kahle. Amen. Amen. Yebo. Siyabonga nje once again uba khona kwakho. Siqhubeka ngalendaba le ye testimony nawe esiza abantu abaningi futhi nje lokhu iyaqhubeka iyasisiza. Sithi sakwamukela ngegama lenkosi uJesu. Amen. Yebo. Ayi ngiphinde futhi nami ngibingelele Yebo. kuba Bushabangu. Amen. Ngibingelele nababukele emakhaya. Amen. Nami ngithi hlala khona lapho ungasuki. Yebo. Amen. Amen. Hlala khona lapho ungasuki. So athi siqeda Amen. yobusizakele Amen. injalo indaba. Amen.
last sihlangene lapha wakhuluma ubufakazi nje ngabantwana kakhulu ukhuluma ngabantwana wakhuluma futhi nangokuhamba komyeni wakhe emhlabeni siyaxolisa nje ukuthi kwenzeka into efana naleyo akuyona into emnandi into embi but ngabuka amandla nje enkosi lapho ukwazi ukuthi ume abantu abaningi mabelehlekelwa abayeni babo noma amakhosikazi abo kuma yonke into empilweni impela abaningi baya give up abanye bahamba ama counseling abanye badlula kuma trauma nje amaningi but wena uthi inkosi yakwazi ukuthi ikudlulisa konke lokho so nje awuzange uye kuma counseling nje since kwenzakala yonke lo part but angazi wena ozosixoxela bese singena ke kule la sigcine khona last time sesiqhubeka sesiyaphambili. Amen. Yebo. Angizokusho ukuthi angizange ngaya kuma counseling. Angizange ngaya kuma counseling and I believe ukuthi uNkulunkulu yebo he was on my side. Throughout each and every situation konke bengihlangana nakho bengihlangabezana nakho. Yes. Ukuthi even today is still on my side. Amen. I believe ukuthi konke nje engikwenzayo ukuhamba kwami is on my side. Amen. Ngoba ngihambi ngawami amandla kodwa ngihamba ngawakhe amandla. Oh. Yebo. Yebo, ngawakhe amandla. Sengingasho ke njalo ukuthi hayi konke kungaye. Yebo. Because ngingedwa bengeke ngikwazi. Bengeke ngikwazi futhi ukuthi ngiyithwalele kodwa uye wangithwalela yena. Yebo, yebo. Wahamba nami endleleni kuze kube namanje nje ngiyambona. Ngiyamuzwa. Yes. Ngiyayibona imisebenzi yakhe emihle. Yebo. Na noma kungakahlangani nje kahle kodwa isandla sona ngiyasibona. Oh yebo. Isandla sakhe ngiyasibona angifuni ukucamba amanga khona lapho. Sayibonga inkosi. Sayibonga. Asiqaleke wawuthe kwawena nje unobufakazi. I believe mhlambe siyiqale lapho siqhubeke ngendlela futhi oyihlele ngakhona. Okay. Yeah. I remember ngisho ukuthi I'm also in living testimony. Yes. Ukuthi nami ngiyi living testimony. Nami bazalwane indeed I'm a living testimony. Yebo. Ezingizisa futhi testimony ngabami abantwana ukuthi ngimbone kangakanani uNkulunkulu. Yebo. Yebo. Engibambisa kulabana abantwana ngibone kangakanani uNkulunkulu ngingena ebunzimeni ephuma nami. Amen. Ngingena emililweni ebeyinzima futhi kabi kodwa I believe ukuthi bengena naye aphinda aphume nami. Amen. Bengingekho ngedwa. Yebo. So ithi ke ngiqede ngiyabantwana bese ngisho ke ngami. Okay. Ngiqede ngabantwana. Yes. Ya kutheke I remember ngicina ukukhuluma ngalo we second born yami we poison ukuphuza poison ukuphuka isandla nokufaka ibhontshisi endlebeni yaze yayamilela khona. Yo, yebo. Lo mntwana today I can say ukuthi she's a living testimony because she's a star. Yeah. Uthi uphi ukuhlabelela. Uphiwe uyahlabelela umntwana uphethe ama trophy uphethe ama certificate okuhamba ehlabela. Hayibo. Ukuhamba ehlabela yena ucule nemiculo le mina lo yamculo lo yangazi ukuthi ngawukhona ukucula naye yaphesheya le yabelungu le yo hayi inkosi yami. Hayibo. Yo yacula i-opera ile ababiza kanjalo. Vele negama lawo nithi ngiyawazi lo yamculo bhuti. Angiwazi negama layo ngoba hayi ke ngizonithumelela ngelinye lamalanga ke liwubone lo mculo engikhuluma ngawo. Shuthi sengasho nje ukuthi ucula yonke into. Ucula yonke into kodwa into yakhe yonke ayicula ingokudumisa uNkulunkulu akekho kokomhlaba. Akekho kokomhlaba. Kodwa nje hayi le ya voice ayicula kulo mculo waphesheya lo yanamacula athi uyadumisa lapha. Hayi angeke ngize ngikwazi nokuyilandezela nje ukuthi uthi lapha ucule kanje lapha ucule kanje. Yo. Hayibo mawuthi ubuya nama award nama certificates ya impela into yakhe iyacaca. Ya into yakhe iyacaca inhle ke futhi and lapha endlini
ney'ngane zami sengasho ngithi hayi loyo we-third born yami ubuhle benkosi yena uku-ushering team esontweni and she's also a keyboardist. And then ke thina ke sonke endlini sonke nje I'm sure beside lo umntaka tatwethu but 4 of us siku worship team esontweni. Siku worship team esontweni. So ke hayi ke ithi ke ngidlule kulo esengikhulume ngayo. Okay, Yeke kulo yolandelayo. Kwenzeka ukuthi lo i-first born yami after ukugula kwaloya kwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi umntwana all of a sudden uyacala ukubanda nje. Leyo yinto eyenzeka after ubaba engasekho emhlabeni noma before wayesesekhona. Kwenzeka ubaba engasekho emhlabeni. Usho ukuthi ngathi okwendlebe intanga le ndlebeni le ibhontshise endlebeni nokuphuka kwesandla lo mntwana bekasesemncane zayisayid ukuthi uSathane beka ngemva kwakhe kangakanani. Kodwa le poison kwenzeka ubaba khese kangasekho emhlabeni. Oh yes. Kwenzeka ubaba khese kangasekho emhlabeni and konke nje lokho engizokhuluma kwenzeke nje ubaba sekangasekho emhlabeni. Oh okay. So kwenzeka ukuthi ke loyo u-first born yami Yebo. uyaqala nje uyabanda umzimba. And uyasho ukuthi mama mina ngiyagodola and ugodola kanjalo umntwana kuyashisa thina abanye sizukushisa and iweather right nje kithi kodwa yena uyafreeza nje uthi uyagodola umntwana. And mawuthi uyambamba izandla lezi uyezwa ukuthi vele zingamakhaza. Yo. Uyabanda umntwana inyawo lezi ziyabanda uthi akakuthola ukufudumala nje uyagodola. Hawu. Simfaka izingubo silayitha amahithara but still umntwana bekayalatha uyagodola. So kwenzeka ukuthi ke elinye ilanga because bekangivusa nasebusuku athi mama sengigodola. Godola kakhulu and ma umbhekile nasebusweni sekawomile nje namazinyo sekalumanise namazinyo nje uyaqhaqhazela ukuthi uyagodola. Hawu. Sengiyibuza ukuthi yini ke manje umntana kwenzakalani kanti. Kwasekuthi ke ngelinye ilanga nje nami ngithandaza ngakho ukuthi uSathane ahlukane nathi. Kwenzeka ukuthi ngimnikeza imali ngithi aye edoctoreni ukuthi ayocheck ukuthi kungaba yini emenza ukuthi amana godole nje kanje kushisa. Yebo. Sewaya ke edoctoreni mafika edoctoreni ke hayi waya wajika ukuthi hayi bamhlolile nje yonke into ke. Bamhlolile nje busalinda ama results. So ama results makabuya lapha ya uthi ama results athi unokugula basho yi-anemia. Anemia. Nami bengicala ukukuzwa lokhu kugula. Ngiyacala nje ukukuzwa. Eish. Bengicala nje leyo nto nje bengayazi nje nokugula kwalokho nje ukuthi basho umuntu uyagodola nje kuphela. Sebathi uphethwe yi-anemia and kunezinto ke kufanele ukuthi like kune treatment vele yakhona okufanele ukuthi ufanele angene ku treatment yakhona. Okay. Aphuzeni amaphilisi wakhona ukuze abuyele kubalance yonke into angazi ngisho basho amathishu ini emzimbeni kushoda ini lokhu nalokhu yana nje babalisa izinto ezinenganyana khona lapho. Okay. So mabasho njalo ke mina ngase ngiyathatha ke leya i-report ebuya ku doctor ukuthi umntwana uphethwe yini. Ase ngiyayiforwardela ku baba u-spiritual father sami ubaba. Oh yebo. Yeah ngase ngiyamforwardela ke ubaba wase uyamthandazela through efonini. Oh yes. Wase uyamkhulekela ke. Yebo. Semaka amkhulekela umntwana nje all of a sudden. Aceda nje kumthandazela umntwana seka right akasagodoli. Hawu. Asikakayi mind you asikakayi ku treatment ukuthi siye lela bas direct khona ukuthi kufanele siye khona. Into yaka 2023 leyo. Hawu. 2023 kusiya ku 2024 khona lapho. Yes. Umntwana
all of a sudden sewuyasho ukuthi namhla ngiright namhla ngigodole phela ngithi sesijayele vele ukuthi kunesikhathi sokuthi fanele sigijime namabhodlela sifake enyaweni sifake emzimbeni ukuthi akwazi ukuthola ukufudumala cause uyagodola ngaleso sikhathi ayo so kwenzeka nje ukuthi hayi ngiyabona ziyaphela 3 days umntwana uyalala sewuyalahla nengubo hawu kusho ukuthi ukugula lokhuyana sekuhambile hey ngomkhuleko yebo kusho ukuthi ukugula lokhuya sokuhambile nje uyazi shuthi ngesikhathi lesiya ngiya ngiforwardela ubaba ngiforward ngefaith yokuthi hayi makangakhuluma nje izwi phezulu kwalomntwana yebo angakhuluma igama nje phezulu kwalomntwana umntwana lo like ukugula lokho yebo kuzosuka kuye oh yebo ene ngikusho nje ngaphakathi enhlizweni ukuthi I believe ukuthi mangakhuluma nje I wish nje into engidingayo yizwi nje phezulu kwakhe yes yebo ngiyakhuleka kodwa into engiyidinga from my father yizwi nje ukuthi akhulumiswe phezulu komntwana yebo wakhuluma wakhuleka ke wadeclare akudeclareayo phezulu komntwana yes wakhasta kukhastayo phezulu komntwana but it was through phone yebo ene naye amsho wamangala cause Sunday yakhona bese sisonke futhi le stageini sewuyacula uyajiva lapha umuntu bekafa nje bekagodola yebo hayi all of a sudden ngithi hayi maybe nje isukile vele ngayitshela ukuthi isukile into leya ngahle ngayitshela nje ukuthi hayi usho ukuthi ngomthandazo nje isukile into leya hayi angabuyela ke mina kuNkulunkulu ngambonga yebo anzange futhi nisalanda ama treatment asanga salanda ama treatment kuze nasala nje ne report kuphela sasala ne report sisesenayo namanje kodwa I treatment asekakayilandi umntwana uright hey akusekho akuphindanga kwabakhona oh isimanga impela yabona I did realize something Budi ukuthi umuntu like singabantu we are failing one thing ekuphileni endleleni futhi sihamba noJehova I did realize ukuthi masidinga osifuna something kuNkulunkulu siya ngenhliziyo zethu zonke siye sishoute the way esishouta ngakhona sicela lokho esikucelayo o sidinga lokho esikudingayo kuNkulunkulu uzothi mase kasinikezile kumbe sekasenzele what we are failing to do is to go back sibuyisele indumiso kuye cause indlela I-energy esiya kuye sicele ngakhona it is not the same energy esibuyela sibonge ngayo hey inamandla ke impela leyo shoyo ibalekile ungathi ungayiphinda kaningi futhi izingene because I did another time sike safika isikhathi sokuthi I feel it ukuthi hayi man it is not enough kuNkulunkulu kukho konke lokho angenzele khona it is not enough ukuthi sengingaya nje ngifike ngithi baba ngiyabonga kodwa mangicela bengikhala izinyembezi yebo bengikhala izinyembezi inkosi ngenzele ngaze ngaya ngayithinta inhliziyo kaJehova wangenzela hey yebo but ekubongeni I fail ukuthi ngiye ngehlisa izinyembezi ngithi inkosi ngiyabonga akuseyiyo I-energy engibuyela kuyo kuNkulunkulu ngibonge ngayo ukuthi inkosi ngiyabonga ungenzele hey ngiyakuzwa that is why some of the times we don't receive from God because thina sithanda ukucela and mase siphiwa sisabonga or indlela esibonga ngayo ayisena sisindo ayisena that thing ayisenakho lokho esiye sicela ngayo yep so I did train myself another time ukuthi indlela engiya ngayo kuJehova ngicela ngayo mayibe indlela futhi engibuyela ngayo ngibonge ngayo makade ngikhala ngibuyele ngikhale ngibonge yebo because I believe ukuthi zizobe seziyi tears of joy sengibonga ukuthi inkosi ngiyabonga ungenzele oh yebo baba ngiyabonga ngibonile imisebenzi yakhe emihle phezulu kwabantu abami oh yebo baba ngiyabonga ingane yami beyifanele ife lapha wayigcina kodwa wayigcina wayibamba ngesakhe isandla yebo
akuseyikho i-energy Mhm. esinayo masimbiza sicela akusiyo energy. Yes. Ngiyakuzwa. Hey. And uyabalabala uNkulunkulu uyacomplaina ngakho lokho because masicela siya nge-energy Yes. yokucela ukuthi sithi siyacela. Kodwa mase sibuyela sesibonga some they are failing even to go back and thank the Lord. Baba siyabonga. Uqinisile. Mase kanginikezi la unikezile ngisafuna nokunye. Eish. Phumile kuNkulunkulu. Yo. Ngizombona mase nginenkinga futhi. Usuyocela futhi. Sengiyocela futhi. Hey. That's why asuka sometimes angasasenzeli or angasasinikezi. Because we are failing to do something. That is why I always ask the Holy Spirit ukuthi angisize. Konke engikwenzayo o angidirect, angiguide, angilide, angibonise okuhle nokubi. Yebo. Yebo. Ngiyakuzwa. Kubaluleka kokubonga. Kakhulu. So ngaya ubaba mathandazile because mathandaza nami bengithandaza. Yes. Nami bengithandaza. Kodwa uthe mase kathandazile I believed ukuthi uNkulunkulu uyizwile. Yebo. Because kuze kube namanje I don't even know ukuthi ngathi I think it's almost a year. Akukho okwenzekayo kumntanami. Kwaphila, uyaphila. Kwaphela uyaphila umntwana uright. Sayibonga Nkosi, dumisa yona. Amen. Yebo. Amen. And ngaya ngabuyela kuNkulunkulu. Yes. Nge-energy engikhale ngayo ngithi Inkosi iphilisa umntanami. Ngathi baba ngiyabonga. Yebo. Ngikhala izinyembezi ebengizikhala ngicela. Yes. Father, I thank you. Ubonakele ukuthi unguNkulunkulu uyaphila. Yeah. Phezu kwabantwana bami. Yebo. Hayi ngisathi ngimbonile ke phela loyo ukuthi hayi lo bekabanda. All of a sudden nangu lo we-30 bone yami lo engisho yena ukuthi uyi-keeponist. Intombazane yami le ngisho ukuthi uyothena 16 ngoMarch. Oh yebo. Ngiyasho nje hayi ngiyasho ngithi hayi uyasho naye uthi mama ikhwapha lami libhlungu. Khwapha lakho libhlungu yini? Uthi angazi ukuthi ninani kune something ekhwapheni. Into leya iyakhula. Iyakhula seyigcwalise nje nekhwapha into leya ikhwapha selisonga ngithi ayi kuzomela senze njani? Siye esibhedlela. Asazi ukuthi kungaba yini yona le developer khona la nekhwapheni. Yep. Ay sihlale ke mangiprepare ukuthi hayi kuzomela siye esibhedlela. Kwenzeka ukuthi ayafika isande siye esontweni. Ngiye futhi kumfundisi amsho umfundisi uthwele nzima njengami. Yebo. Angithi nguye ubaba wethu esimnikeziweyo nathi ukuthi konke uyobambisana nathi konke siyokhala kuye nje naye ayakhale kuJehova uNkulunkulu kanjani aphendule not ukuthi hayi thina akasizwa kaphendule kodwa bakhona abadala. Yes. Like to honor the anointing. To honor the anointing yenceko kaNkulunkulu. Yes, kunjalo. Se kwenzeka ukuthi hayi umntana nami ngihamba naye ke esontweni. Mayisonto liphela lapha yangiya naye futhi straight kumfundisi. Okay. Mangifika ngiyasho ngithi hayi baba umntwana nangu futhi. Angithi bathandazile nakuloyana ncediswana nama-doctor kuloya we-poison. Bekubaba nomama bengalali bengena nama-fasting kusenziwa nje yazini. Yebo. Nangu ke futhi loyo wekhwapha. Yebo. Hayi ke mangifika ke kuye ngithi baba umntwana uphuma into la nekhwapheni angazi ukuthi kungaba yini. Kungaba yini. Yeah. Seyayibeka jahile nje khona lapho. Okay. Wasekathi yo hayi ke sizothandaza ke hayi safika isikhathi ngihamba naye ke kuyimande ngihamba naye eclinic. Eclinic mabafika bafike bathi yi-growth. Yi-growth and ma ngingayiyeka into leya ibilokhu ikhula izogcina seyijike seyibe yi-cancer. So kuzomela ukuthi ngize ngizothatha idate bese ngiya naye Steve Biko esibhedlela esikhulu baye bam-operate bamsike lenyanga. Yep. Sengavele ngabona ukuthi yabona ke la ngama tricks kaSathane. Impela. Ngavele ngasho ngathi Sathane. Khumbula ngiprofesaywa ngalomntwana.
esesesiswini ngiprofesayiwa ngu-NJ Baba Sithole. Ukwahlana nababa Sithole. Ngahlangana naye Baba Sithole Okay. noqambe nje ngiphakathi kwabantu nje ngikhulelwe isisu sile. Awu. Ngikhulelwe ngiphakathi kwabantu wavele washo athi ngisho wena ngani yami iza ngaphambili. Yep. Mangifika le ngaphambili wavele washo athi ingane uyithwele izo operator kufana nami. Hawu. Ingane le uyithweleyo Mm. uthwele umfundisi uthwele iprofeti. Okay, yebo. Sengaya ngegunya vele kuNkulunkulu. Oh, Athi sathana yes. namanga hayi lo mntwana. Mm. Akuna growth akuna cancer. Yebo. Yazi ukuthi ngifike ngenza kanjani endlini? Ehhe. But ngifike ngathatha isitulo. Ngasifaka lapha ya. Then I took another chair. Okay. Ngasifaka la ngahlala. Oh. Right. Ngathi kumoya ongcwele yehla. Hlale la sikhuluma. Yep. Ngakhuluma as ngikhuluma nomuntu sibhekene. I believed ngaba nefaith yokuthi mangithi umoya ongcwele akayehla hlale la sikhulume wehlile wahlala lapha sakhuluma. Yebo. Ngamtshela ukuthi hayi awuzukuvumela usathana adlale futhi ngalomntwana. Yebo. Amkhumbuza umoya ongcwele ngathi uyakhumbula ngesikhathi lesana moya ongcwele uba ku-NJ Sithole akhuluma athi umntwana lo uzoba yini? Uzo operate uzohamba amazi uzo operator kufana naye uyakhumbula ngithi angithi bowukhona. Okay, I remember bowukhona. Ngasho ngathi uyakhumbula ukuthi umntwana lo she's a prophet and umntwana lo she's a pastor uzoba umfundisi and uyisipho yena ngokwakhe. Uyakhumbula ngithi and I remember very well bewukhona. So ngicela ukuthi ungayivumeli usathana adlale ngaye. Yes. Ungayivumeli usathane nje enza ibhola adlale ngaye lo mntwana. Yeah. Ngicabanga ukuthi uyakhumbula everything. And each and everywhere lapho kunalomntwana khona iba khona. Yes. Take place. Uthatha indawo nje la bafuna ukumhlasela khona. Yep. Ngenela ke wena. Mdefende nje umlwele kikho konke and lama growth ini ama cancer ini. Ngicela nje ukuthi uyise nje manje nje uvele nje ugijime makugijimeka ngazi ukuthi uzokwenza kanjani Holy Spirit. Vele uye kuNkulunkulu ukuthi hayi. Yep. uNkulunkulu nje ahlayenza icebo ngalomntwana. Akukhonakali. Yes. Akukhonakali. Yep. And kwenzeka ukuthi makufika isande landelayo asikakayilandi date yokuthi siye ku-operation. Yep. Kwenzeka ukuthi hayi ubaba uyambiza. Ubaba my father. Yep. The spiritual father son. Uyambiza ukuthi hayi ngize naye ngaza naye. Yes. Mafika wavele wafika wathi phakamisa ikhwapha. Waphakamisa ikhwapha. Yes, cancela everything as if i-Holy Spirit lebe ngikhuluma nayo ehleli lapha ya. Kwangathi nje i-Holy Spirit ethi yenza kanje wakhuleka. Yebo. And impendulo zonke bekazi like umkhuleko wonke beka ukhuleka bekuzimpendulo zolimi lwami ngithi ngikhuluma nobani nomoya ongcwele. Yes. Yonke into ebengiyikhuluma yinto yewonke wacrasha yona wamelana nayo yonke. I cancel this. Akuzukwenzeka lokho phezukwa lo mntwana. Ngegama lika Jesu. Igama elinamandla phezukwa wonke amagama. Yes. Shile ezwini lakho Nkosi ukuthi makufika igama lika Jesu wonke amadola yakhothama. Yebo. Oh. Uthe mayeqeda wathi my daughter it is well. Ngathatha ingane esihamba ekhaya. Yebo. All of a sudden nayi into iyabohla. Wow. Iyabohla. Iyabohla uyasho naye ukuthi ubhlungu buyaphunguzeka. Siye naye esibhedlela mntanami. Athi mama kuzokwenzeka sengathi uNkulunkulu asibonanga imisebenzi yakhe emihle. Yebo. Asime. Kodwa isandla sikaNkulunkulu asijabulela ukuthi isandla sikaNkulunkulu siyasibona. Yes. Amandla. Manje akunalutho mangisho nje. Kwabohla kwaze kwaphela. Kwabohla kwaze kwaphela. Oh sayibonga Nkosi esikhonzayo. Kwabohla kwaze kwaphela. Jesu Kristu inkosi.
uNkulunkulu unamandla. Hayi unamandla lo bufakazi. Unamandla Inkosi uNkulunkulu inamandla. budi mangisho naku single track yami ukuthi ngimbonile uJesu bengingasho ukuthi ngimbonile kwabanye abantu. Bengisho ukuthi ngimbonile ehamba nami endleleni Yo. because ngimbone kimi Yebo. engithwala kanye nabantwana bami. Sure. Hayi isimanga. Yini futhi eyakwenza ukuthi ucabange nje ukuthi angibeke esinye isitulo lapha, ngibeke esinye isitulo. Wakwakwenza before. Bengakaze Ukhulume ngikwenze. noNgcwele kanjalo. Bengakaze ngikwenze. I think ukuthi sometimes that is why ngisho ukuthi sometimes iwisdom iyadingeka kwezinye izinto. Masifika kwezinye izinto or kwezinye izimo iwisdom iyadingeka. Kwamana kwangifikela nje I believe ukuthi it was the Holy Spirit. Yes kwakuyena. I believe ukuthi it was the Holy Spirit ibindlela ebengikhulumisana noNkulunkulu ngayo. Wow. uJesu uthe makahamba ngithi uthe ngiyahamba kodwa ngizonishiyela bani Nomoya ongcwele. Yebo. oza ukuthi yonke indawo la enikhona uzoba khona. Yes. Sure. Oza uhamba nani oza unincedisa kikho konke. Yonke indawo. So I believed ukuthi nginaye vele umncedisi. Ena ngingedwa ngihambi ngedwa. Yes. Sure. Hayi ukhona impela. Kuze kube namhlanje. Yebo. Kwaya nje umntanami ke ngaya ngacela ngambhadalela lesikolo uthi mama ngifuna ukufunda ikeyboard ngifuna ukushaya ikeyboard. Hayi sebayahleka abanye intombazane ishaya ikeyboard nasazi ikeyboard ishawa ngabafana. Umntanami wathi yiyo ke le engiyifunayo. Manje nganitshela ukuthi unama invitation endaweni eziphezulu kangakanani and she still alone. Yo. Kodwa sewuyahamba uyashaya lapha igrace. Yeah, igrace. Amandla. Igrace kaNkulunkulu. Inkosi yebo. And she's the most quiet child ever kubantwana bambonke. Hawu. Ukhawum enye indlela yokuthi wonke umuntu uyamangala. Hayibo. uSathane yena mase kasho nje mase bakhuluma abanye basho hayi lo othule kanje iskelema othule kanje ngivele ngisho ukuthi she's a blessing in the body of Christ. Yeah. Kimi she's a blessing in the body of Christ. Kunjalo. Bakhuluma bethi bayale nami ngikhuluma ke ngithi ngegunya. Yes. Yonke nje into abayikhuluma yayikho. Kodwa ngiyazi ukuthi lo mntwana uyini. Yebo. Ebusweni bukaNkulunkulu. Oh. Khona manje uyashaya. Une keyboard la endlini uyashaya. Ushaya umayashaya le last born yami nale second born yami babe becula. Ngoba omunye uyacula. Omunye uyacula, omunye uyashaya. Kahle ngisengasho ukuthi nje indlu yonke singabaculi because you can't be a keyboardist ungakwazi ukucula. Yeah. You can't be a keyboardist ungakwazi ukucula. Na uyacula and yibo la ngivama ukuba poster lana ukuthi sometimes bayabuya nje banokufika sometimes ngihlalele nje kamereni lami. Bavele bame phambi kwami bazayisusa nje kwaya bazocula nje phambi kwami bangakhulumi next. Bangakhulumi lutho nje bavele bafike bahlabelele nje. Bahlabelele okunamandla okuzokwenza ukuthi ngize ngigcine nami sengingenelele kuhlabeleni kwabo. Oh, ayibusisiwe le family kahle. Angazi ukuthi bazobe beyicabange kanjani obazobe bekhulumisene. Sometimes baphakama nje ngesikhathi esiyi1 baconda kimi. Abasho nokuthi bathi mama ithi sikuculele cha. Bavele baphaka bafike nje bavele bahle baqale bahlabelele. So ngiyasho ngithi hey izincane izibongo kuNkulunkulu. Kodwa umusa wakho unganele. Kakhulu. Umusa wakho unganele and I really thank the Lord. Yebo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. And konke lokho kokucula ebantwaneni nakimi sicala ukuyirealize after ubaba sekashonile. Mina bengingazi ukuthi ngiyakwazi ukucula, bengingazi ukuthi sengarecorda, bengingazi ukuthi senginga-invitewa amabandleni aphezulu bathi sizominister kuma concert kuma shows, bengingazi ukuthi ngingayenza leyo nto. Mawusakhula ebasontweni ucula kaze kufike ukuthi ngiyakwazi ukucula. Bengisho nje ukuthi hayi ngiyacula kufana nawo wonke umntwana. Okay. Yeah, bengithathela kuleyo ndlela kodwa bengingazi ukuthi kukhona okungaphezulu kwalokho.
Oh yebo. bengingazi. Mm. So kwenzeka ukuthi umyeni wami aceda ukushona. It is when uNkulunkulu angibonisa futhi another side ukuthi kukhona kimi bengingakwazi ukucula. Yebo. So all of a sudden ngilele nje ayabuya amaculo ayalandelana. Ayabuya amaculo kuyaculwa laphayana and sometimes ukucula namaculo vele engingawazi. Sometimes ngiyaphupha. Oh. Ngiphuphe kunomuntu othi thatha ibhuku, thatha ipen nebhuku, ipen nephepha. Bhala. Aqala ucula umuntu loya. Aqala ucula ngizavuka in fact ngizothatha ipen ebuthongweni khona lapho ephushweni ngicala ukubhala. Izikhathi eziningi ekubhaleni ephushweni ngibonile ukuthi akungisebenzele. Umuntu lo yamacula into bese ngiyenza bengivele ngeqe kube nento engiphaphamisa ngivele ngeqe ngiphaphame. Thatha ifoni ngiye ku chat lami le WhatsApp. Okay. Ngifake audio yama lyrics ne tune konke nje into ebengizwa lapha ya. Okay. Qala ukuhlabelela nje ukuthi besicula kanje phela. Besicula kanje. Indlela engiqala ukwazi ngayo ukuthi okusho ukuthi kunesipho kimi sokucula. Yes. Yebo. Because nayona le ngimbonile hamba nami endleleni. Ngithole ephushweni. Oh yebo. Manje I've got about 16 songs enginazo engizibhalileyo. Kodwa inkinga le ukuthi ngikwazi ukuya e-studio ukuthi ngiyorekhoda indaba yemali. Oh yes. Imali bayi-challenge especially when you are a single parent. Abantwana bonke babheke kuwe. Abanye bayafunda baye ezikoleni nokuprovide kwakhona kunzima. Yes. So asahleli nje amaculo but I believe in God ukuthi unendlela yakhe yokuprovide because when something is from God uba futhi nendlela yakhe yokuthi enze kwenzeke lokho afuna kwenzeke. Qinisile. Because I remember another day umoya ongcwele anginikeza instruction yokuthi ukucula yebo sengihamba ngicula kodwa into ebalekile ukuthi fanele ngicale nginikeze ubufakazi bungaba short and ubufakazi buzosiza abantu before ngicula. So most of ama concert engiwahambayo nama shows ngiqala nginikeze a short testimony unginikeze ubufakazi and you can't believe ukuthi ngisuka bese ngilandelwa ngama calls kangakanani. Ngiyabe ngingazi futhi ukuthi kanti ukhona umuntu ophakathi kwesimo esifana nesami. Ngisuke ngingazi ukuthi kanti ukhona olimeleyo odinga ukuphola. Yebo. Omunye washo njalo ukuthi bengingazi ukuthi uNkulunkulu uyathwalana emva kokulahleka emva kokulahlwa. Yebo. Mina ngithi hayi uyakulahlwa yebo I understand ukuthi ukhuluma ngokulahlwa kodwa uyobe ungalahlwanga nguNkulunkulu. I-difference isuke ibisisiba lapha ekuthenini wena usuke wenza njani emva kwesimo. Yes. Kunjalo. Wenzeni wena ngemva kwesimo. Usukile kuye noma uhlalile na. Yes. That is why ngisho ukuthi kubalulekile ukuhlala. Kakhulu. Hlala ungasuki until uzubona. I did realize my purpose. Izimo zonke engidlule kuzo o engidlula kuzo zingenze ngaze ngarealize who I am and iyini injongo kaNkulunkulu ngami. Okay. Yep. Ize yangirevealela ukuthi injongo kaNkulunkulu ngawe yilokho nalokho. Ungasharela nathi. Injongo kaNkulunkulu ngempilo yami. Injongo kaNkulunkulu ngempilo yami like I'm a counselor. Oh, okay. Yes. Into ebekade ngivele ngiyenza nje nakudala lo myeni wami asesekhona. Oh, yebo. Ukuthi hayi awukho umuzi okufanele ukuthi ubhidlike ngikhona. Okay. Kahle ayikho idivorce ekufanele ukuthi ibe khona ngikhona. Yinto uNkulunkulu ayifake kimi.
Oh, yebo. waya wafaka amagama or amazwi ewisdom ukuthi ma ukhuluma nabantu ukhuluma nabantu kanje. Yes. Wangidirector yena ukuthi ma kunje bangangifakazela abaningi engiye ngakhuluma nabo. Ma bezoyibona le episode, ma bezoyibona le testimony, Yes. bangangifakazela ukusho basho ukuthi hayi vele liciniso wami umuzi umile ngaye lo sisi. Yebo. Into engiyibongayo yileyo ukuthi ubaba asesekhona. Akukho la ke wangivimbela khona ukuthi mababeza bethi badinga ukwelulwa like badinga ukuboniswa like khuluma nabantu akukho la ke wangivalela khona. Bengithi nama ngisendleleni ke ngibuya emsebenzini wangikho endlini asho ukuthi umlindeni uzofika. Oh, yebo. Ngisho nabantwana basekhaya bayazi. Bayazi nje ukuthi hayi ke le inkonzo kuNkulunkulu angibizele yona because anyone onenkinga endlini nje bavele bagijime beze kimi. Oh. Yinto esenzeka ngisho namanje umyeni wami sekangasekho. Not ukuthi ngithi umyeni wami asesekhona besikhuluma sonke mina nomyeni wami because omunye uye wangibuza ukuthi uyenza kanjani ukhuluma bayapi laba abantu wena uyi single parent. Oh, Ukhuluma kanjani nabo wena unganamyeni ukhuluma nama couples. Oh, ngoba manje ngasekho. Ngoba umyeni wami angasekho. Kanti ke into abangayazi futhi ngalesa sikhathi bengikwazi bengikhuluma nabo ngiwani nje umyeni wami bekangasincenge yakhona. Oh, yena bekangangivaleli nje kuphela ukuthi ngikhulume nabo. Yebo. Ngoba yakho lenkonzo. Inkonzo yinkonzo engiyibizelwe uNkulunkulu. Inkonzo engiyibizelwe uNkulunkulu. Bese kuthi ke leyo ukuthi inhliziyo elimeleyo. Inhliziyo elimeleyo like how to heal the broken heart ukuthi. Okay. Inhliziyo elimeleyo uNkulunkulu uyihila kanjani. Because eyihilile futhi nakimi. Uthi mayisebenzile esebenze kwazi ukusebenza yami inhliziyo waya wafaka ukuthi uzoya usebenze ngenhliziyo zabantu abalimeleyo. Sinini ngisatshela umntana sekhaya kithi engihlala naye ngisatshela umntana sekhaya kithi ukuthi yazi emalangeni ngiye ngaba nephupho but iphupho leli I don't understand. Understand ukuthi ngisho ukuthi lisho ukuthini and iphupho leli ngiphuphe umoya ongcwele ngitshela ukuthi kumele ngibe nenkonzo I have to open a ministry. Kodwa iministry yami ayizukufana nama ministries akhona la emhlabeni amaningi. Okay. Ma asho njalo uthi iministry yakho kwavela nje ithempeli phambi kwami. Indlu yenkosi phambi kwami. Lathi umnyango wethempeli kufanele uhlale uvulekile. Akumelanga kube nesikhathi la uvalwa khona. Sekungavalwa nje mangabe kuba sebusuku kodwa mali iphuma ilanga kufanele ivulwe and iministry yakho wonke umuntu odabukileyo wonke umuntu osindwayo onakho okubhlungu ngaphakathi wonke umuntu ofuna ukuthululela akuthululelayo inkonzo yakho ngeyokukhala ministry yakho ngeyokukhala wonke umuntu ofikayo endlini kaNkuluNkulu akushumayelwa akwenziwani kodwa inkonzo yokukhala wonke ofikayo nje afika khale nje kuJehova uzophuma sekazizwa ukuthi uqedile. Omunye nomunye yazazi ukuthi yena ukhathazwa yini uhlushwa yini yini emphethe kabi uhlangane nani endleleni wangahili yini engaphakathi esindayo. Yebo. Ngibonisa kanjalo ngilele ku-altar lapha ya ungibonisa kanjalo ngilele ku-altar nami ngiyakhala ngikhala ubuhlungu benhliziyo yami. Mangiceda ukukhala lapha sengiyaphuma ngiyahamba. Sesiyaphambana egeyidini abanye bayangena abanye bayaphuma bayakhala nje kuphela. Yebo. Sengiyabuza ngithi ukukhala nje kuphela uNkulunkulu. Uthi yebo kodwa anizukuya yenza noma yini seningaya nidumise nje nibiza igama nisho ukuthi ungcwele kodwa ngiyokukhalela khona. Okay, yebo. Sengayibuza ukuthi izoba inkonzo enjani.
Yeah. athi banengi abasindwayo, banengi abalimeleyo, banengi behamba amabandla, abantu bahamba endlini kaNkuluNkulu belimele, baphenduke belimele, bajike belimele. Yes. Abantu bahamba bethwele imithwalo, bajike besayithwele imithwalo. Eish. Kunjalo. Ungiphi instruction ukuthi inkonzo yakho kufanele ibe ifane nebandla lakudala, ukuthi ma bewungena ebandleni lakudala, ma wake wezwa nje igama elithi ungcwele, makwaqala nje ukuhlabelelwa kwathiwa uyingcwele Jesu, Yes. abantu bebezendlala phambi kaNkuluNkulu. Abanye balala ngezisu, abanye bayarola, bayakhala. Yep. Bekhaliswa igama lokuthi uzwile ukuthi uyingcwele, kuvele kuvuka indoda yangaphakathini. Yebo. Sengayibuza nje, hayi umntana sekhaya kithi naye wangichazela lokho angichazela khona ukuthi I understand naleyo nkonzo Yeah. ukuthi it's about what. Nami nginje, usho naye athi nami nginje ngilimele kakhulu. Sometimes ngiyaswela nokuthi lokho engikuzwayo ngingatshela bani. Kumbe lokho engikuzwayo ngiyafika esontweni angisitholi nesikhathi, mhlawumbe uthola ukuthi isikhathi is limited. Asikho isikhathi sokuthi sowungazendlala ukhale kuJehova uzuza ukuthi ya ngikhalile ungizwile. Yebo. Kumbe ngithululile umthwalo usele. Yebo. Iyayenza isense kakhulu khona. Abantu badlule ezimweni Ezinzima kakhulu. Abanye abazi ngempela bakhale kuphi. So makunendawo enjalo. Sengiyasho ngithi mhlawumbe uNkulunkulu bekasho ukuthi ithempeli cause besisethempelini, usho ukuthi kuzomela umuntu avule ibandla kuzomela ukuthi sengayibuza imibuzo eminingi, ngasho ukuthi ayi mhlawumbe inkonzo yona leyi engikuyo yokukhansela yokukhuluma nabantu abalimeleyo bayaphola angazi khona lapho nje ngisesenombuzo cause akusinto yakudala, Kushuthi uzobela into ya 2 days 3 days back nje, mhlawumbe usazobuya futhi akhulume nami. Yebo. Mina ngitshela mangiphe nama instructions ukuthi kuzomela wenze 1 2 3. Ngiyakuzwa impela. Wena yini ekukhalisa kakhulu ukushonelwa umyeni? Sengingasho ngisho ukuthi yebo, ukushonelwa ngumyeni wami. Sengasho nje ngithi kunengi, like ngumuntu loya ukuthi namangilimele ngaphakathi. Sometimes kunzima, kuso wonke umuntu engimtshelayo ukuthi ngifila kanjani ngizizwa kanjani. Sometimes enye into futhi eyangilimaza kakhulu yileyo ukuthi ngifela ngaphakathi ngingakhulumi. Zonke izimo engidlula kuzo ngitshela ukuthi hayi ngizophuma kuzo futhi ngiyi-one ngingazange ngaya ngashare usomeone So sengasho ngithi kuningi nje engidlule kukho cause I remember siceda about 9 days baba, 9 days neyingane singanakudla endlini, engekho understandayo kuyifamily cause ifamily bevele seyisifulathele. 9 days. 9 days uzibona isandla namandla kaNkuluNkulu khona lapho. Niyavuka nje ukudla kokho lashona langa ukudla akukho, besithi ma khona lokho esikutholayo senzele laba abancane. Nakhona bekwenzeka isimanga cause bebadle kuseni laba abantwana, sibazamele futhi plan intambama. Yakhona lokho okuncane esikutholayo. Sometimes balale futhi before sikwazi before sithola icebo lokuthi sibenzele. Balale before isikhathi ukwenza kukaNkuluNkulu. Ukwenza kukaMoya oNgcwele. So sengasho ngithi kuningi kwaze kwaphela about 9 days. Thina abadala bese siphila ngathi sifastile nje, sisho ukuthi sayibuza futhi ngelinye ilanga ukuthi kanti why singalambi ifamily inflathele. Uthe ifamily beyinflathele. Ifamily beyisiflathele nje since ukushona komyeni wami. Because kuye kwaye kwaphuma amagama ukuthi especially efamilini yakomyeni wami ngapha kwaphuma amagama ukuthi emva kokushona kwakhe kwathiwa ubulewe yini. Hawu. Kodwa abanye besinabo nokugula kwakhe konke bebakubona kodwa amagama ajikela mina. So into engiyishoyo ukuthi in each and every woman like ngilungiselela nakubafazi abomama basazongena ku situation efana neyami ukuthi ba prepare ngoba namagama afana nalawo unakho ukuhlangana nawo.
because mangithi ngibuyele emuva kwamanye ama widows nabo bahlangene nawo futhi lamagama ukuthi kuthe makushona abayeni babo kwaba ngabafazi abababuleleyo. eish cha impela leyo sayijwayeleke kakhulu nje kwashona indoda ibulawa umfazi. So abanye baya bathatha i-hotspot leya yokuthi uyobulela umfowethu uyobulele baya baflathela baqala ukudeda kancane kancane. So wathola ukuthi ngacala ukuyibona nje sengisele nabantu ababili abathathu ebengitshela ukuthi hayi nabo I depend on them manginenkinga nabo baqala ukudeda futhi kancane kuphinde kusale nalo futhi onganalutho ongakwazi ukusiza nangalutho onganalutho nje naye ozifanela nje nawe nje thola ukuthi uyosele naye kuze kube namanje olokho akududuza ngokuthi hayi kuzolunga uJehova ukhona kodwa angakwazi nokuthi akusize ngalutho. That's why sisafika ku situation efana naleyo yokuthi sicede about 9 days singanakho ukudla nesitofu sishile phela mangathi ngiyayicabanga le yandaba kwazothi the following week khona lapha isitofu sesisithengelwe okukupheka kakukho. The following week ngiyaya ngemsebenzini hayi ngiyadlula phambi kwejarada lomunye umlungu nje hayi ufaka iskaftini phezulu kwedustbin ushuthi ufakele laba bama dustbin ukuthi hayi mabathatha ama dustbin nabo bazothatha ukudla mhlawumbe bekakhipha efridgini bekuyipasta ichicken inevoros phakathi in semangithi ngiyakubona ngicabanga isimo sisendlini abantwana bamangiphuma bebangibuza nalabo abancane mama sodlani salwabona mawuflathela abantwana bekubuza unganali icebo nawe lokuthi ungabasiza kanjani ungenze kanjani awusebenzi ngisho nakamnandi yazi lelalanga ngisebenze ngigijima bhuti ukuthi ukudla ngikutholile sengidobhile phela ukudla phezulu kwedustbin yomlungu mangifika nokudla lokho yana ngisasho ebantwaneni ukuthi ngikudobhile angisasho ebantwaneni ukuthi ukudla ngikudobhile abantwana bathatha abafudumeza sadla bhuti sagula hawu sagula kwangathi sidla ukudla okunepoison asazi ukuthi ukudla lokhana bekunjani bekwenze njani. Hawu Bhuti sagula nabantwana mase ngibona lo yomncane sekacala ukuphalaza ngavele ngasho ngathi yonkosi sengibulela umntanami sengibulela abantu ababo laba abanye sebelele abanye bayakhala mama isisu kodwa into ebeyisimanga lapha salwabona maso usogole kakhulu udlule kuzimo kakhulu. Uyazi bhuti umkhuleko engiwenzileyo kuNkulunkulu ngiye ngaya ngabonga ukuthi inkosi ngiyabonga mase ngafa sisonke sona abantwana bami asizukubona asisayi kububona lobu bunzima besiphakathi kwabo. Ngajabulela I was very happy noma bengisiza ubuhlungu because nami bengisiza ubuhlungu I did eat ukudla lokho. Ngajabulela nje khona ukuthi mangabe singafa nabantwana bamsiso at least ngaya ngamtshela uNkulunkulu ukuthi angenzanga ngokuthanda bengithi ngiyasiza abantu abami. Yebo. I didn't mean ukuthi ngibabulale. Yebo. Kodwa mase singaya sife sinje hayi. Ngajabula kakhulu. I was very happy ukuthi leliyani ilanga siyofa nabantwana bami. I was very very happy. Wawusuhlupheke kakhulu. Uyabusuhlupheke kakhulu. Ish. All of a sudden ukwenza kukaMoya oNgcwele sengikhuleke kanjalo. All of a sudden sajika saba right futhi ngesikhathi esisodwa nabantu abanye. Ukuthi ngisho ukuthi kwenzekeni ngalesi sikhathi bhuti angazi. Kuze kube namhlanje angiyazi neanswer yakho. Kazange akhulume nami futhi uNkulunkulu ukuthi kwenzekeni okuhambe njani. Ngabona amandla kaNkulunkulu kuphela. Ukuthi ungayichaza kanjani into efana nale? Hayi impela. Into ongayazi nje oqala ukuthi lokudla wayekunigolisile. Yebo. Naphinde naphilisa obviously niphilisa uNkulunkulu yebo. Because lapha ya the way bengibona ngakhona nami bese ngicala ukusha. Sengiqala ukusha sengiqala ukufoma umzimba nje lo yaphalaza lapha ya nami ngiyeza ukuthi ayibuyabuya into lesidlile ukudla lokho bekunani. Kuna poison othile. Uyifakeni yini kanti kwenzakalani? Asina nemali yokuthi sithenge ibisi lokuthi siphuze engayidilute lento esidlileyo. Nakhona wayekudla kubeke phekwe dustbin akufake phakathi kwe-dustbin. Angazi ukuthi ngisho nami ngidobhe ngithi hayi namhlanje sakuthola nje ukudla at least sinokudla kokulala sidlile. Yo. Yo. Yeah.
So hayi ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Sengaqhubeka nje ngami. Hayi kwenzeka ke ngami ukuthi kuye kwafika isikhathi khona lapho endleleni khona lapho. Endleleni along the way khona lana nje angisakhumbula ukuthi bekunini kodwa impilo yakhona ibinzima kakhulu. Ngaya ngagula but bengishawa ngamanye ama-attacks angamanga kahle. Mangithi ngiyavuka ekuseni ngikhumbula ngelinye ilanga umphimbo angisakhona ukuginya amathe. Angisakhona ukuginya amathe, angikhumbuli nangesikhathi ngivuka ngo3 ngithi ngiyathandaza bengiright. All of a sudden sengithi ngiyaphaphama ngo5 ukuthi ngilungele ukuya emsebenzini. Amathe wasadluli mphinjweni. Mangithi ngiyakhamisa umlomo ngiyavula umlomo. Umbobo lo wokugwinya lo. So kuncane kanje sekumhlophe ilonda nokuthi zibuyapi kwenzakalani. Hayibo. Umphimbo uvalile. Angisathi ke ngiyathatha amatswayi la ngiyahahaza bathi kugagla ngiyagagla ngamatswayi ngiyenzana ukuthi hayi kwala shem. Kwala ngaze ngaye esibhedlela ngafika ke nabo bayasho ukuthi yo ihlobo lama-tonsils uzofana nalolu siyacala ukulibona. Ngiyasho ngithi mana hayi this is not normal. Ngivuke ngathandaza ngo3 benginganje bengiginya amathe ngaze ngaya futhi mangiceda ukuthandaza ngaphuza amanzi. Kwenzekeni nje uyazi ngayibuza umbuzo ukuthi kwenzekeni ngesikhathi esincane leso bengingezwa nepain bengayizwa akukho bekusenzeka nje sign yokuthi kubhlungu nje ongizo. Hayi ngathi ngikubonile ngaba ngihlaba kama injection ke. Qhubeka ngikhuleka nami. Hayi ngaya ngaba right. Akuhlala ngiviki. Ngashawa ithumba ku-eardrum ngaphakathi. Ku-eardrum ngaphakathi. Ku-eardrum phakathi ku-eardrum ama-doctors nawo bebasho ukuthi akunanto esingayenza. Sure. And ipain ebengiyizwa buti bese yishoka nomzimba ngizokuthi ayiphela la ngathi umuntu uyahamba ishoka nenhliziyo ngizokuthi sengathi inhliziyo iya ngathi kunento eseyishoka inhliziyo ngepain ebengiyizwa endlebeni. Enye into nje. Ngisho futhi nakubaba ukuthi phela kuvela into ezisona so ku spiritual father. Babasho ukuthi ngama-attacks. Ama-attacks nje amakhulu. Ngama-attacks nje usathane umelane nawe nje. Enye indlela nje ngama-attacks. Hayi ngisho ukuthi hayi ngikubonile nje ngaya banginikeza lokho abanginikeza khona antibiotic ngaya nje. Nakhona bese kuwumthandazo futhi kakhulu because I was feeling ukuthi hey lana bese ngizizwa nami ukuthi hayi la makungayela kunje phela ngiyofala ngishiya abantwana. Yes. Hayi kwahlala ke ngayi ngaba right because nendlebe bese ivalile nje. Ungasazi nje nokuthi wenze njani. Ubomvu lo buyamaba uphuma nabo ublock indlebe sekufanele ukuthi ngigijime futhi ngiye clinic esibhedlela bayongidraina and bese ngihlala nje sengumuntu lo yokuthi manga bese kublockile ngigijime bayongidraina. Ungablocka ngigijime bayongidraina. Angaze ngiyibone nje since lokhu ngaba yimi bengakaze ngihlangane ne-attack efana nale especially le eardrum ithumba la ku eardrum. Hayi bese nokuwabona nokuwezwa nje kodwa bengakaze ngihlangane nalo. Lapha yangizwile nje ukuthi hayi ngaya ngasho ngathi uNkulunkulu mangabe ungavumela ke ngife abantwana ke abantwana ke. Kwathi ngilele ngelinye ilanga ebusuku. Izulu belinile. So ma ina lemvula igezi yaseyahamba. Okay. So ma igezi ihamba kwenzeka ukuthi hayi u12 yashaya kufanele ngivuke ngithandaza. Ma isikhathi sokuthandaza sesifikile ma kune something ekhona la endlini. Ikhona nje into vele ihlingivuse nokuvuka kwami sengikwazi ukuthi ma kukhona isikhathi sokuthandaza angisasethi nealarm kodwa ikhona nje into engivusayo ukuthi vuka uthandaza. Ngivele ngivula amehlo. Enye indlela nje ongayi understandiyo. Mangithi ngiyabheka isikhathi ayithi 12 o'clock. Okay. Bekubanda ilanga lelakho zibekunethile bekubanda. Ngiyabalisa lapha yasolo ngiphakathi kwezingubo ngithi hayi ngiyavuka after 3 minutes. Ngiyavuka after 3 minutes. Hayi 3 minutes idlule ngithi hayi ngiyavuka mayithi 5:12 ubuti.
mangithi ngiyabheka ku garden lekamereni lami lapha ekhethini ngiyabona umuntu uyangena Hawu. umuntu uyangena nje yabona nje inwele zakhona ngathi inyanga like laba inyanga ngathi umuntu one dreadlock ngathi umuntu onjani like inyanga ukuthi like amasango macu inwele zabo most anjani Yeah. Yes. se umuntu loya hayi ukuthi ngilele ubuthongo physically bekile ngibhekile umuntu uyangena nami ngivele ngivuke ngeqe ngihlale mangivuka ngeqa ngihlala lapha yana phela sekufanele ngithandaze sengifesane nomthakathi na umthakathi usengenile Yeah. nanga umuntu sekangenile sekangaphakathi erumini ungena kwakhe ungena nje ifesteri livaliwe curtain nalo alinyikinyeki nokunyikinyeka kodwa uyabona umuntu uyangena Hey. sekamile lapha naye ungibhekile nami ngimbhekile hayi ngithi ngegama lika Jesu I release fire from heaven. Yes. I release fire from heaven. In the name of Jesus. Go out. In the name of Jesus. Senayi ngiyabona ukuthi igama lika Jesu lela liyamphazamisa. Liyamphazamisa kodwa uphethe into ayiphethe esandleni. Sema ngithi in the name of Jesus naye uyawa lapha yakodwa uphethe something and uyaphephetela kimi. Uyavuthela la uyaphepheta ungathi uphethe something ayiphephethela kimi. Senami ngiyakhuleka lapha ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu. Phuma ngegama lika Jesu khulula umlilo wezulu ngiyakhuleka lapha yana. Sengiyabona nangu uyawa lapha ya kodwa into esimanga ikhethena linyikinyeki nje awuboni nokuthi ikhetheni liyanyakaza alinyakazi. The first solo livaliwe. Ngusolo ngiyambona ngimbhekile uyawa nami ngiyakhwaza ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu abasho abantwana bayashona ukuthi bamangele ukuthi kanti yini ayicosha sekacoshani ke manje. Ayu into le uyaphuma uyahamba lo muntu. Ayi ngivele ngithandaze because isikhathi sokuthandaza bese sifikile. Uzubone nakho sometimes ukuba disobedient. Ukungayilaleli inkosi mayikhuluma. Yebo. Ayi angithi bekufanele ngivuke ungivusile ngo12 o'clock ukuthi uvuka uthandaze. Bekazi ukuthi kunento ebuyayo ezayo. Mina ngangavuki. Seke manje naye into seyingenile ke lapha sengicala ukulwa nayo. Sekumele ulwe nayo. Kumele ngilwe nayo. Ayi sengiyathandaza ke lapha ngiyaceda ngiyeza ukuthi ayihambile ke vele ngempela ihambile leyanto. Yo sengiyamangala nami ukuthi umthakathi bese kangenile ibile ngiyabatshela abantwana vuka nithandaze bese ngingenelwe umuntu. Ngenelwe yitsotsi nawe yini ngithi haye umthakathi. Umthakathi bese kangenile lana. Yeah. Sebayasho ukuthi umthakathi onjani sewumdescribe umthakathi onjani. Sengiyasho nami ukuthi hayi beka umuntu ososo yena ungene kanje ngimbhekile. Bathi umbhekile hayibe uphupha ngithi bengaphuphi. Ngimbhekile hayi nabo sebayathandaza lapha bayathandaza. Ngilale futhi. Makufanele ngivuke 3 o'clock. Mase kumele ukuthi ngivuke hayi ngivele ngiphaphame the way ngiphaphama ngakhona. Sekumele ngivuke isayide eliwana lisaphakama. Oh. Isayide eliwana lisaphakamisela inamo and sengathi umuntu lo seshawe yi-stroke and ngiyezwa isayide la lelihlo nje. Nelihlo leliseliya affecteka sengathi egcwele umhlabathi ngaphakathi. Hayibo. Yini sisenzakala sekubhlungu konke nenhlokweni nje side yonke nje side eyi1. Seyibhlungu. Sengaze ngaya nga-understand uNkulunkulu angi-understandisa one thing another thing ukuthi mawubona umuntu ashawe yi-stroke it is not ukuthi basho bekacabanga or i-stress or what. No. Yinto esuka iprogranyiwe le ayibayiprograma ibuthakathi obupheleleyo. Yebo. Ama doctors bese bayasuka babone i-stress babone high blood babone lokhana lokho that is why yashawe yi-stroke ini. Hayi. Buti ungasavuki nempedeni. Sedali sasebenzi sengiyavuswa ke manje hawu Nkosi yami. Sekutheni ke manje? Hayi ke Nkosi yami la ngabona khona ngikhona ukuvuka ngikhona ukuhlala. Kwavuke inye engake ibizwa ngeholy engake leyo yavuka ngaphakathi. Hayi ngakhuleka. Angala shem ngathi akukhonakala. Yebo. Ayikhonakala inkosi ukuthi ungayivumela ngibe nje. Uthini ke ngalabo abantwana? Yes. Abavela balahliwe. Uthini ke ngabo ngubani ozobabheka labantwana? Yes. Yazi ngalwa noNkulunkulu kwangathi bengiqala ukulwa noNkulunkulu ngalena indlela.
bengiqala ukulwa ngaliyana indlela noNkulunkulu and bengingasakhulumi kahle bengilwa ukuthi ayikhonakala ukuthi ungayivumela lento yeah ayikhonakala okay laba abantwana ke uvumile yebo ukuthi ubaba khona sihlukana Yes. ahambe wamthatha wangitshela futhi nama reasons ukuthi why uvumile ukuthi ahambe yebo so kuyokhonakala kanjani ngiyokwenza kanjani alright ngizohamba kanjani ngikudumisa ngiyokusebenzela kanjani mina sengikhubazekile yeah kwavuke enye enga uyazi ibhuti ngakhuleka ene umkhuleko ka3 wona loyo once nje umntana sekhaya ekhonile ukungivusa ukuthi ngihlale hayi ngazi ukuthi hayi kuvuke enye into nje yavuka le ndoda yangaphakathi yama yebo ngakhuleka I'm sure ngiceda abo 5 days iya nje soliyaphela ngiyazizwa ngiyaqala ukuyifila qala ukuzifila ende kodwa bengingapheli nje kuphela beyiphela ngilwa emkhulekweni ish I'm sure nomuntu bekayisethile le ukuthi yinto afuna ukungenza yona I'm sure namhlusa mangala ukuthi usinde kanjani enelisho njalo futhi iculo ukuthi angazi ngiphunyuke kanjani Yes, namanje yes, ngisamangele nje yo cha impela wayefikile lo mthakathi wayethi uzoqeda wayethi uzoqeda yeah emva kwabantwana emva kokuhlukumezeka konke ngabantwana and futhi kwakuzoshiwo kanjalo yazi njengoba usho kwakuzothiwa kusho ukuthi ube ne stress i-stress ne depression sabantwana ne-depression Kanti cause izinto abazi bekunzima bo. kanti abazi ukuthi yinto ekhona eprogranywayo bayiprogram ebumnyameni ithi sala seyifika kuwe babe becede ngayo kudala babe becede ngayo kudala sure hey amandla enkosi esiyikhonzayo negama lika Jesu ave Amen. lisebenza amen yazi nje ngikuthandayo ukuphikelela kwakho ngoba uthi wakwenza lokho for 5 days ukhuleka ulokhu uthi nje ngiyala ngiyala omunye umuntu angathandaza isikhashanyana esincane for one day bese uyagive up agive up agive up wala akugive up endleleni yebo namuhla ngina pain ngikho la ngizwa khona ubuhlungu ukuthi ngingasho ukuthi hayi phela bese ngishawe i-stroke yebo ngiyangifakaze ngayo ngisho nasemabandleni ukuthi bayamangala phunyuke kanjani kwenzeke kanjani abanye bayabuza ukuthi hayi ke wenzeni yebo ene ngiyabatshela ngegama igama lika Jesu nje ena ngizukuthula ngegama yes because ngilibonile ngisalibona namanje yebo oh afakazi bakho bonamandla ngendlela esimangaliso siyabonga buyasakha buyasiqinisa engathi inkosi ingaqhubeka ikwandisele ilokhu ikusebenzisa nje kanje futhi nale ministry ayibeke kuwena ayiphumelele ayiprospere ngegama lenkosi uJesu Kristu makusezakala abantu abaningi eindaweni zonke ezahlukahlukene amen nali igama eseliphiwe igama elinamandla igama lenkosi ethu uJesu Kristu ingakho ngeke ngithi nje mawungathatha uJesu ngeke kuze uyisole ngoba awazi kusasa kuza siphi isimo mhlambe kawuzukhamba emhlabeni but ziyeza izimo uzolwa ngani uzophatha siphi isikhali ungenalo igama lika Jesu ngoba njengoba siphila nje lana ngempela ilife ispiritual kuyiqiniso lokho siphila nje la emhlabeni ukuze sikwazi ukuthi silwe nalezi kamoya sidinga leli igama lika Jesu amen lona esilunikeziwe ibhama isebenza ngaba naso mase befikile bakubulala nje sikhona kudubula ofike eqala ku-trick but mawuphethele igama lika Jesu imanga nje ihlala zenzeka Amen. thatha uJesu abe inkosi nomsindisi ungayisoli amen mhlawumbe namazi okugcina hayi ngithande kakhulu manisho ukuthi hayi namaye efika lama trick yebo sometimes anakho futhi ukufika uthola ukuthi awudubuleki ngegama yebo awudubuleki bamangala kanjani Bamangala. engathi uthwele angathi uthwele yes ngiyabukhumbula omunye ufakazi bukamfundisi wakwabuxoxa ukuthi bake bafika impela basidonsa kwathi Basdonsa, kwathi baze badaka kusho ukuthi uthwele khiphana umese Hawu, simgwazi simgwazi kwayinaye kwayima eyilwela ke manje ke bagcina bebalekile futhi engathwalanga igama lika engathwalanga Jesu ngegama lika Jesu kuphela bakudinge yebo bakudinge budi bazokuhlasela bakuswele bangakuthola endlini yebo ya ukhona mina uNkulunkulu kuyangibonisa ivision mm bengidinga kodwa bebengabathakathi ke labo oh angibonisa ivision kwangathi nje
bebese kukhanyeni ngiyababona ukuthi hayi nangiyana ukukhanya kodwa kuyibumnyama kodwa nangiyana ukukhanya ngiyabona ukuthi bafunana nami nabantu abami bayadinga ukuthi abantu laba bebelana bayephi ngibabhekile yes ngibabhekile nje kodwa abangiboni ngiduze kwabo futhi khona lapho yebo sengayibuza ngithi okay kusho ukuthi kuningi esikuhlelelwa uSathane uNkulunkulu mangasibonisa izimpa silwele zona yo ebusuku mangasibonisa ukho konke asivikele kikho obekuzosihlasela singamangala kakhulu mhlawumbe singamkhonza ngokufanele ngokufanele inkinga siboni Nkosi yami kodwa yena unguNkulunkulu onamandla yeah nalabe kufanele sife khona sifanga siyaphila ngomusa wakhe sambonga namabu ngasaphelanga nje ubufakazi because bengithi ngizoya futhi ngenxa yesikhathi bengithi hayi next time or next episode ngizokhuluma ke ngokuthi ke ongumama unezingane ezifana nezami ingane noma ungaba nezingane ezincane either ngabafana noma ngamantombazane abanye baye bathatha ama chances kakhulu ebantwaneni bayabathatha ama chances kakhulu ebantwaneni ngenxa yokuthi siyasokola sinalutho bazothatha ama advantage ngiyakuthola yebo bafune nokubribe abantwana eceleni ukuthi abantwana babenzisa izinto ngenxa yokuthi asinakho eyazi kahle umuntu ukuthi ende kwenzekile efamilini beza bashela abantwana khona abanye bebanikeza nemali efamilini bebanikeza nemali ukuthi hayi ungangivuma once wangivuma ngizokunikeza imali umntwana uyazi kahle ukuthi asinakho vele ekhaya akunalutho uma ngabe bekwenza efamilini kuphela kusho ukuthi omzala lapho emakhazini ngisho nabo babomncane ukukhohlakala ubaba ashela ingane yakhe phela ingane yakhe ukuthi ubaba omncane but okusala ingane yakhe kwenzekile ke bhuti ngenxa yokuthi abanalutho vele uzoyithatha mangathi imali so into enye bengifuna ukukhuluma ngayo ukuthi kubaluleke kangakanani ukufukamela labo bantwana kubaluleke kangakanani ukuba closer to your kids yebo ube friendly abantwaneni bakho bakwazi ukukutshela yonke into yes ukuthi phela lapha kuhamba kanje phela lapha ubani wenze kanje wenza kanje ubani bekathi yebo ngiyakuzwa ahlalasho njalo omunye umfowethu athi ingane zifuna ukufukanyela kubaluleke kakhulu dadewethu ukuthi ube yi-best friend yabantu bakho ube yi-best friend yabantwana bakho kusebenzile futhi kakhulu because bebaza futhi bangitshele mama kuhamba kanje baningi kakhulu abazothatha i-advantage ngenxa yokuthi uyaswela awunalutho mawubuya inamandla nalezayo ngokukholwa nje inkosi amen songena kuyo deeper amen but siyabonga nje ukuthi usihighlight yebo abafuna ukukuthinta ngiyazi na last time wawashila ama contact ngicela futhi uphinde ama contacts wami it's 061 267 2206 amen mabangithinta nje hayi negama likhona ke lapha yana ku WhatsApp ngiyatholakala baliwe ke nje lapha ku single track le ngifakileyo ku profile picture Rejoice Ncube yes I know siyabonga siyabonga kakhulu inkosi ayiqhubeka ikusebenzise ngempela futhi nje konke lokho ekubeke kwena makuphumelele ngegama lika Jesu amen yonke eminye imimoya siyayikhansela siyayixosha ayinasabelo amen siphinde sithi nasemakhaya inkosi ayinigcine nonke inibusise nonke sinithanda ngendlela esimangaliso lobufakazi mabuyidlale yabo indima nisizakale nonke ngomusa nje wenkosi yethu Jesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen